Ngicela ukunibingelela lo okhulumayo uThemba Masithela Majozi ongumdidiyeli wabakhuzi beyinsizwa zala kaYobe kusuka eSikontshe, eNkoseleni, iseThafeni, eKaNkumba naseHlabathini. Okusho ukuthi namhlanje sizohlangabeza imizimba kababa uNduna yamacala nomama uNduna othe washiya ngey'nsuku zangoLwesine last week ekhaya lakhe ngesigameko sokuhlaselwa ngelinye lamalungu omndeni. Okusho ukuthi lana sibuthene lana ukuzohlangabeza imizimba yabo umama nobaba, sibathathe sibafake ngaphakathi ngesizotha ngesintu, njengoba ubaba bewumuntu okuyena obehlezi egqugquzela ukuthi ubumbano kulezi godi zonhlanu, nokuthi siphile sazisane njengey'nsizwa, ukuthi njengoba siphila fanele sazi ukuthi awukho umkhono waseSikontshe, awukho umkhono waseKaNkumba, awukho umkhono waseKankoseleni, awukho umkhono waseThafeni, awukho umkhono waseHlabathini, kodwa siwumuntu munye njengoba singaphansi kwe-leadership yakhe. Futhi sizohlangabeza yena umzimba wakhe siwuthathe siwufake ekhaya, bese kuthi kusasa amabutho onke azobe ekanye nathi ayacelakala ukuthi sihlangane ngo-10 khona la kwenye indlu yakhona koGcaba eyakhiwe ngesinye ekuyo ubaba ihall imathole. Sizohlangana khona ngo-10 amabutho onke la sizosakacele, bese sibheka enkonzweni ezobe ingale egroundini eSithebeni bude buduze nomuzi wakhe ubaba uNombele. Yonke insizwa-ke ivumelekile ukuthi ingagusha ifake imvunulo ngendlela enemvunulo kanjalo, njengoba sisuke nje sisesimweni sokuthi siyayiceceni, phathe nje inkabi yakho kanjalo. Amacilongo azokhala njengoba iy'godi zizobe zikhona ididiyela kanjalo, bese sibheka kona-ke enkonzweni yakhe yokumkhweza ubaba. Sobe sisebenzisa ithawulo elimnyama ekhanda ukukhombisa inhlonipho nokuthi sisemanzini amnyama, okuyisayini ukuthi iyona into esikhombisa ukuthi silahlekele kakhulu bafowethu la. Nobaba ubaba uNduna ubefana nomuntu omxhumanisa izinto ey'ningi. Ngikhumbula nje izinto ey'ningi, ubekubaba ongaze umbone from distance, ukubona ukuthi akukhulumeki naye, kodwa uma usumjwayele uyakwazi ukukhuluma naye umtshele ukuthi ufisa kube kanje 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 kanje. And kulezo zinto akabukeli phansi ukuthi hhayi uyakucathulisa akutshele ukuthi okay lokhu kuzokwenzeka. Ngikhumbula nje sike saba nenkinga ukuthi asiwathole amabhasi la eNgonyameni uma kuthiwa kunemicimbi eSandlwana noma eseNyokeni, kodwa ukwazile ukusiza ukuthi leyo mcimbi kanjalo igcine ikhaveka, agcine siwathola amabhasi, kube nabantu ekuthulwa kubona yonke information ukuthi nayo indlela yokuhamba uzoyithola kanje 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 kanje. Ngithemba ukuthi konke kuphelele. Kusasa siyahlangana sonke sonke samabutho, sobe sihlangane khona la eMathole Hall, sibhincile, sifake ithawulo elimnyama ekhanda ukukhombisa ukumhlonipha ubaba, simphelezela kule ndlela asethe wayithatha. Ngithemba ukuthi ubaba la ekhona uzohamba kahle, abe idlozi elihle futhi aphinde asibheke njengey'ngane zakhe kulezi godi abevele ey'hola. Ngiyabonga.